muntu sesidingweni waguqa phansi wamncenga uJesu. Yingakho uma emncenga uJesu simuzwa lo muntu ekhuluma amazwi noma iBhayibheli lirekhoda amazwi athi uma uthanda ungangihlambulula. Amanye amagama wakhuluma iBhayibheli lwarekhodanga, kodwa larekhoda amazwi athi uma uthanda ungangihlambulula. Because lo muntu wayesazi ukuthi uphila nokufa kwakhe akusekho emandleni akhe, kodwa sekusentandweni kaJesu. Can I preach bathandekayo? Can I preach bathandekayo? Uma ethi uma uthanda ungakuhlambulula. And bathandekayo wakakhulumanga kahle lo muntu, because awazi ukukhuluma ngothando kuJesu ama-respond, ngoba uyazi ukuthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Uma lona ethi uma uthanda wayeprovoke uthando lukaJesu enhlizweni yakhe. Kwakumele asenye into, kodwa hayi ukuthi provoke uthando. Uma uthanda tshela umakhelwane ukuthi uma uthanda, tshela ukuthi uma uthanda uthi lo muntu uma uthanda, because impendulo yayisekuthandeni kaJesu. I-healing yayisekuthandeni kaJesu. Ukuphila kwalo muntu kwakusothandweni lukaJesu. Yingakho ethi uma uthanda, ikhona namhlanje ebusuku iletha impendulo kaJesu, iletha impendulo kaJesu esimeni sakho, iletha impendulo kaJesu kwicondition yakho, iletha impendulo kaJesu ngekhaya lakho. Ithini impendulo kaJesu? Can I preach bathandekayo? Oh, Sabadaya. Ngiyakutshela umakhelwane ukuthi uma bembuza emphakathini ukuthi nenzani entendeni, ngoba tshela kulethu impendulo kaJesu lesimo sakho. Alibophi igama likaJesu. Uma mazini bethu abantu lenzani lentende, impendulo izobala. Lilethi impendulo. Tshela umakhelwane ukuthi impendulo ifikile. Obaba bangizwayo bashaya izandla babonga uNkulunkulu. Akulethiwi isonto la, kodwa silethi impendulo. Asilethile amanzi la, kodwa silethi impendulo. Tshela umakhelwane ukuthi impendulo yomuzi wami ifikile, impendulo yabantwana bami ifikile, impendulo yesimo sami ifikile. Njengoba ngila ilethi impendulo. Oh, Sabadaya. Ithini impendulo? Umuthanda ungamhlambulula.
ngizomemezela namhlanje emzini waseLangavila, ngizomemezela namhlanje emzini waseThakane ukuthi isitha kasithande, ukuthi usizakale, abathakathi abathande ukuthi usizakale, izitha zakho azithandi ukuthi kube ne-turnaround empilweni yakho, kodwa nayi impendulo yezulu Jesu uyathanda, uNkulunkulu uyathanda. Shumayele bazalwane ebusuku, njengoba kodwa uNkulunkulu uyathanda, noma wena ungathandi, noma izitha zingathandi, noma amakhelwane bengathandi, noma ubaba wengane engathandi, noma umkhwenyana engathandi, kodwa uJesu uyathanda. Sizonke ebusuku uJesu uyathanda, sizonke ebusuku uJesu uyathanda. Bayazi lo muntu usemseni kaJesu, nokufa kwakumfanele, nokukhandwa ngamatshe kwakumfanele. Yingakho ethi noma ngabe mina ngiyathanda, kodwa uma wena ungathandi ngifanele ukufa. Kodwa lithi iBhayibheli, Jesus answered and said, I am willing. Oh, hallelujah. Ngizothi namhlanje God is willing. Oh, hallelujah. God is willing. Asinandaba ukuthi abantu bayathanda yini, asinandaba ukuthi economy iyathanda yini, asinandaba ukuthi uhulumeni uthini, but sizomemezela kulo musi ukuthi uNkulunkulu uyathanda. Alibonge igama likaJesu. Yini kanti le ethandwa uNkulunkulu? Kungabe ngenza iphutha uma ngingamemezeli kulo musi ukuthi bakukhona abagulayo uNkulunkulu uyathanda ukuba baphile, uma kukhona ababoshwe ngamadimoni uNkulunkulu uyathanda ukuba bakhululwe. Ithanda uNkulunkulu ukuthi phila, ithanda uNkulunkulu ukuthi zonke izifo uyazelapha. Ngiyamemezela namhlanje ebusuku uNkulunkulu uyathanda ukuthi philiswa. Tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyathanda.